Awunamalanga mfethu. Sheleni thumba. Cishe sheleni nje ucosheleni mina. Ucosheleni sheleni. Yini bese impahla emali oyithenga le? Bawuthini la ngifunde lapha sheni. All Nazareth clothes, post and speaker, Jerusalem clothes, and churches clothes is a period that they must be Ngizwa mina ntwana. I'm going to buy all Nazareth churches clothes, posters and stickers and all Jerusalem clothes. Usiyasho And shada. all churches clothes if they were there. Funda kakhulu afuna ukuzwa. All Jerusalem clothes. Abazi ngoba Jerusalem. Lezi zinto. Lezi zimshaba. Lezi se-China, boy China. Amasonto ase-China. Ufuna ukuthenga zona? Anginazo sinefoni. Amasonto ase-China. Lezi ase-China. Ufuna amasonto ase kahle biso-5 lapha isina. Ini? Ithombe zo-5 phela. Thumbe zo5. Oh, le mpahla ephone. Awuyibuki nini phone? Ngiyibuza uyibona. Awuyibuki? Phone imnanda nje mfethu. Hayi, ethi soyibukela.